Angimfuni kabi loyo. Manimbona nimtshele ngithe angimfuni nala ahambe khona. Iy'nyembezi zami aziweli phansi. Ngilibekile usuku lokwahlulela uzomtshela umdali wami ukuthi wangenzani. Asoze ngamxolela futhi naye engakaze exolise. Wangifasela amanqina enyathi ngaphuma ngesamagundwane. Waze wakhohlakala umuntu inkosi ingisize ngingafani naye. Ingane zakhe ezingamfuzi emhlabeni asibadingi abafana naye. Ungumkhohlisi, umxabanisi futhi akasabi ukuchitha igazi. Kodwa engayenza kanjani into enje? Inyantisa igazi, ihlazimulisa umzimba, kodwa ukhona ngempela umuntu onje. Uma ungambona ungamphikela, ufunge ugomele uthi uyasukelwa. Wena ungathini umuntu ekugenca ngembazo, ekugcwalisa amathafa, ekugijimisa ngesibhamu? Uthi ngixole. How can I forgive and forget ngihleli kule wheelchair? One eye, one leg, nine fingers and the scars on my face. White wedding eshada nomuntu wami ngilele esibhedlela. It's funny to mention that I got an invite. The agonies of death reached me but I didn't die. Angimfuni kabi loyo. Manimbona nimtshele ukuthi ngithe angimfuni nala ahambe khona. Bheka ukuthi nginjani. Sengiyagezwa ngigqokiswa ukube mshana ungenanga ngabe angingadli namanje. Sometimes nginokufisa ukuthi ngabe wavele waqeda ngami abantu abafonelanga i-ambulance kwaphela ngami. Ngifela nje ukuthi ngambamba edlwengula u-anti. Wanginika i-50 rand ukuthi ngithule kanti ngizomtshela ugogo. Waqala lapho ukugula ugogo waze walahlekelwa umqondo. Ifamily blame mina kuthiwa kunje nje nje ngenxa yami leli vezandlebe. Angimfuni kabi loyo. Manimbona nimtshele ukuthi ngithe one day is one day uzosho ukuthi yini endala phakathi kwenkukhu neqanda. Inhliziyo yami iyakholwa ukuthi okwenzakele fana nokudaliwe. Izinkondlo zikaShezi.